Lo mama ulahlekelwe izingane zakhe ezimbili kulesi sigameko uThabang noPhingi. Uthi abasolwa baqale badubula uPhingi base bedubula noThabang obethi uzama ukusiza uPhingi. Pinki ke go tlalelana a re ha ile mo le mothuntse le mo bolaya le nna mpolaye. Ula mushuta. Umphakathi uthi amaphoyisa afoneliwe kodwa awafikanga. Uthi uzizwa ungaphephile neze. Amaphoyisa wala awantlaki. They are reckless. To the point ukuthi singabiza abafana. EEnnerdale police were called. They were called. But they never responded. Bebakuphi? Sifuna ukhuselo. Yabona nje mangathiwa nje namhlanje uyahamba usishiyela nje icontainer la sizo reporta khona. Singakuvuyela lokho. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi usejube amaphoyisa ukuthi athungathe izigebengu. Wethembise lo mphakathi ukuthi uzothumela isiteshi samaphoyisa esingumahamba nendlwana. Ngesixoxisane nje ukuthi uhlobo njani lwabantu abadubula abantu bazokhuzuza abantu abayizamelayo. Makuukuthi bayelwela babuye bazoba dubula labo bantu. Ngithe amaphoyiseni awasize. Awabathole labantu ababulela abantu. Abathole bemile noma beleli phansi. Ungqongqoshe uthi uzobuyela ezoxoxisana nalomphakathi ngokuzokwenzeka kungakapheli amasonto amabili.